nezingane zakhe. Kunjani? Phela njani? Ngiyaphila. Sele ungafika la ekhaya umsele kuyafika nje as usual. Ayikho into eshintshile. Wafika ngathi zifuna zakhe. Izikhona. Unazi usekamereni nasengikhona. Cela bese lana ke ngibabone before balala. Okay. Mande. Ngicela baba. Okay. Into eyenza namhlanje ngize kaMangwabi ukuthi angifuni ukulwa nawo wonke umunye umuntu. Ngiyafundisa at the same time ukuthi uma ngabe mina ngingaboni kufanele ngina wonke umuntu, nabantu bami akufuzile balwe nami throughout. Kunjani kodwa? Sapanja uma wakho wathi angabosukuma mangikubona. Abatangazi ukuthi sizokwenza kanjani lokho. I-relationship yaSimphiwe noMseleku i-right. Angikaze ngibone lutho olwrongi unless kukhona mhlambe one of omama bakwakho okhulumile mhlambe kambi. Niyaphila? Sapanja. Siyaphila. Ngezwe kuthiwa ubana kuyasebenza. Kufana bencengeke. Oh, okay. Sinompilo nalapha ngaye. Siyaphusha nje. Kuyibona ukuthi abantu abezi wesikhatheni. Umuntu. Alilonga, qala kanjalo. uMangwabe unezingane ezintathu, eyodwa wafika nayo la kwaMseleku ukuthi bengakwazi ukufika la kwaMseleku ngoba mina bengingafenzeki kanjalo ngokuthi uMangwabe akangihloniphi. So ngingafuni ukuthi umuntu ongangihloniphi ke alethe ngizokhuluma alethe ingane yakhe. Kodwa manje ngoba uMangwabe ungihloniphile wahlala, asekho isidingo sokuthi mina